Ngiyanibingelela abalandeli baleli khasi. Umkhulu uDumisa lo. Sengibuyile futhi. Ngibuyele nomuthi ojule kakhulu. Umuthi ozonisiza kakhulu ekuvikeni izitha nokuzivikela ezikhalini ey'njenge-Ibhamu, umbese, zonke izikhali lezi ezilimazo nakubathakathi imbala. Lo muthi lona-ke abadala bavumile ukuthi ngingawuthaka, nginithakele wona, ngininikeze wona. Kodwa-ke ngiyacela ukuthi-ke uma ungenalo kahle ulwazi lemithi, uzame ukuthi-ke hlampe ubonane nomuntu wangakini uwumelaphi, umcele hlampe kube uyena ozokuthakela le mithi, ngoba kuyenzeka ukuthi uthi uyafika la ekudayisa khona imithi, uthi ngifuna lo muthi, uthole ukuthi umuntu akanawo, akufunde emehlweni ukuthi lento oyifunayo uyazi, bese kunikeza imithi ekungesiyona, bese umuthi ungasebenzi ngale ndlela le engikutshele ngayo. Ngoba lo muthi lona ngingasho ngithi ngiyawugaranta ngey'nto ey'ningi mina osungisize kuzona, engibanikeze wona sebesizakele kakhulu. Lo muthi lona-ke siyawuthaka njengamanje. Lo muthi uyibhande lasengalweni, ungawufaka ube ibhande lasengalweni noma uwenze ube uyiphondo. Abanye-ke baye bacele ukuthi ngibafakele wona kwintindile, ngiyabafakela nabo kukhona kwintindile, kodwa-ke kuya kumuntu ukuthi yena yini abone ukuthi izozwana naye. Lo muthi lona sizoqala-ke sifake umabopha, sithole ikhathazo, sithole uzibuthe. Besikhuluma ngozibuthe-ke la sikhuluma ngoyibuthe straight lo obamba imali, ngoba khona umuthi ekuthiwa yibutha. Sikhuluma ngozibuthe la obamba imali, sikhulume, sifake imfigo, sifake usilephe, sifake ilabatheka, sifake imbune, sifake umpikayiboni, bese-ke sithola-ke umsizi wenhlamvu yesibhamu, nawo suwufake khona la. Lo muthi-ke lona-ke udinga ukuthi uthole-ke nomdlwane wenja, umnyama umdlwane, ongakaboni emehlweni. Lo mdlwane-ke lona-ke udinga ukuthi uwuthole, hhayi usufile, uzobulawa nje uphila, ubaba unkwintshe uphila lo mdlwane. Bese-ke sithola-ke ithambo lekhanda lawo, silifake la. La kumele siqikelele khona kakhulu ukuthi asisebenzisi umdlwane okuthiwa utholakala ufile. Yingakho ngiyaye ngithi-ke umuntu engathi angazitholela yena umdlwane, ngoba kumele uwunkwintshe wena. Akuyona into enhle-ke kona ukunkwintsha izinja, kodwa uma sithaka umuthi, siwuthaka ngale ndlela yokuthi asifune lutho enye ezobuye igadle kuwena emzimbeni, noma izame ukulwisana nempilo yakho. Siyaye-ke sifake nezinto ey'julile kuwona umuthi, kodwa-ke ezingozolimaza wena njengomuntu, ngoba kunabanye abafaka izinto ey'julile kodwa ey'gcine sezilimaza wena muntu, ugcine usuney'nkinga. Cha, asikusebenzisi-ke lokho. Busungitholela ubisi lenja, ubisi lenja encelisayo nje, ungitholele ubisi, ungitholele amafutha ofudu, ungitholele amafutha onwabu. Uzobe-ke ugxoba-ke noma okanye ufake esigquleni yonke le mithi le yangamagxolo, uyigxobe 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 kanye nekhanda lalo mdlwane, ufake phakathi ugxobe ugxobe ugxobe, bese kuze kube yimpuphu impela nje, kube yimpuphu ethambile. Bese-ke mase kube yimpuphu kanjalo, bese uthelela ubisi kancane khona lapho kuwona lo muthi, ubisi lolu lwenja, bese kuhlanganisa namafutha, ukushove ndawonye namafutha. Into engifuna uyenze-ke la, ngifuna ukuthi ungitholele ikhandlela elibomvu, ngitholele nekhandlela elimnyama, bese uthola umuntu ozokugcaba. Wena ogcatshwayo uzobamba ikhandlela elimnyama ngaka-left, bese kuthi elibomvu ulibambe ngaka-right, alayithwe amakhandlela akhanya. Bese wena ogcatshwayo-ke bese uyacimeza, ugcatshwe-ke umzimba wonke, wonke amalungu omzimba kuze kuyophuma phansi ey'nyaweni, la makhandlela evutha. Uzothi-ke uma uqeda, bese-ke uyawavula amehlo, uthathe la makhandlela lawa
uwaphule noma ngacisha ayikho inkinga, uwaphule bese uyawalahla, uwalahle nje kude nasekhaya, noma ungawathathi uwalahle emgaqweni, noma uwalahle nje kude nje nasekhaya kodwa. Bese-ke thatha-ke lo muthi osalile ufake ebhandeni lakho okanye uphondo lakho okanye intindile yakho, bese uyayifaka kuwena, kuzoba kuwena ukuthi ufakeni. Uma kuphondo ulengise kanjalo emqaleni, uma kuyibhande ufake lapho engalweni. Leli bhande-ke liyahlonishwa ngoba uma ngabe uzolala nomuntu wesifazane uyalikhipha ulibeke eceleni. Ungakulinge wenze iphutha lokuthi ulale nomuntu wesimame ulifakile ngoba lokho kuzokwenza ukuthi umuthi wehlelwe amandla. Uyalithatha ulibeke eceleni usungalisebenzisanga ngakusasa uma usuqedile-ke ukwenza le nto yakho oyenzayo. Lo muthi-ke unjalo-ke siwuhlanganisa kanjalo lo muthi. Ngiyacela-ke nisazohlanganisa lo muthi wokuzivikela, ngiyacela ukuthi-ke uNkulunkulu abe nani, anibusise, zonke iy'fiso zenu ziphumelele. Uma ngabe kukhona eningakuchazelanganga kahle kukona ngawo lo muthi, inamba yami ikhona ividiyo la inenamba yami, nakuyona le vidiyo ngizoyifaka inamba yami. Ngiyakwazi ukuthi ungi-WhatsApp-e noma ungifonele ungibuze mhlampe kuchazele kabanzi ukuze ungenzi into ekungeyona ngoba ungakwazi ukungithola mina ukuthi ngikuchazele kahle. Inamba ngiyifakele lo ukuthi ukwazi ukungibuza kuchazele kahle bese uyakwazi ukuthi wenze into ngendlela ekuyona. uNkulunkulu kanibusise, aniphe amandla, iphumelele zonke iy'fiso zenu, amathunga enu abe mahle agezeke.